Ngiyanibingelela lababukeli Black Lives TV lona ngophela kade noPhoso Mthembu ngisuka phansi le empangeni ngeza kunina abahlali beBlack Life. Uhlelo inkinga zomndeni. Sorry. Umuzi nomuzi uney'nkinga zakhona bafethu. Ikhaya nekhaya liney'nkinga zakhona. Sihambe nje sihambe sibe namabibani. Kodwa-ke ekugcineni kuye kufanele sihlale phansi sixoxe siwumndeni sibonisane ngoba siyadingana. Namhlanje nginosisi wami lapha e-studio naye oze ngezakhe iy'nkinga zomndeni wakhe and ngethemba enginalo uyothi uma ephuma lana uyophuma sesikhona isisombululo. Sawubona mama, ngiyamukela ku-Black Life TV. Yebo sawubona sisi. Unjani mama? Ngiyaphila. Ngisacela uzazise sithando sami. Mina nguzama wakamvukazi le emzinto. Oh, okay mama. Oh, all right. Singakusiza ngani namhlanje la kwa-Black Life TV? Black Life TV ngoba nginenkinga nosisi wami. Sinosisi wethu bekade eshadile. And njengoba eshadile nje uney'mali zakhe. Manje njengoba ebuyile wezekhaya usekhohliwe ukuthi ekhaya nathi besiwumndeni sihlala sodwa kunomakoti bobhuti wami abebekwazi ukuthi baphile impilo yokuthi basekhaya nabo abangasekho right njengamanje ngendlela yena asesiphethe ngayo ngoba nje useyasibhosa sonke bese sirepotela umama hayi umama usayida naye ngoba phela yena unemali. Okay mama, ngizocela nje ukuthi ngibuze unibhosa kanjani mhlambe? Njengoba ebuyile nje ekhaya ayakusemnandi isimo sesihle ngoba sekuhleze nje yonke into kufanele meyenzeka kubuzwe kuyena kufanele ngisho uzodla kufanele ifridge uma ulivula uyakubuza ukuthi ufakeni efrijini. Omakoti obhuti bami uyabakhumbuza nje ukuthi agone emakubo la ikubo. While yena ekade ehlala kwakhe ushadile ubuyiswe inkinga zasemendweni wakhe. Nike nakhuluma naye mhlampe-ke nje noma mhlampe niyasaba ukukhuluma naye khona mhlampe-ke wamqonda waba nesibindi wathi hhayi mntase lokhu nalokhu asikuthandi mhlampe khona enye indlela khona enikuzamile before nize nifike la kwa-Black Life TV? Awusekukuningi ngoba bafika nobaba omncane ngoba ubaba wethu akasekho washona sasala nobhuti ngisho obhuti bazama ukukhuluma naye wahamba waya kobabopha wathi bayamhlukumeza. Ebabopha kuphi khona la ekhaya kini? Benzela ama-protection order. Hayibo, umnyeni wakho usaphila yini? Ukhona umyeni wakhe uyaphila. Naye ngicabanga ukuthi mhlambe njengoba ebuyile nje nomkhwenyana wakhe kusho ukuthi uxakwe yile mpilo abemphilisa yona nasezosiphilisa yona thina la ekhaya. Akaze kwenza mhlampe nimjaje mhlampe anikhulumi ngaye mhlampe? Asikaze sikhulume lutho, asikhulumi lutho nje yena uthi uyakhuluma yonke into ufuna ibe ngaye. Phakathi kwenu ningamantombazana ngithi mangaki? Samantombazane su-5 bese siba nobhuti abawu-3. Uyabona mntase mina angiyijaji lento lo ukuthi mhlawumbe ngifuna ukuyibhekisa ngendlela yami kodwa ngiyazi siyabona uma kunesimo esikanje lo 5 wenu phakathi kwenu la ukhona ukuthi enithi manikhuluma mhlawumbe noma niyixoxela nje kahle athuthe indaba ayomtshela and fanele nibheke la phakathi kwenu ukuthi enze enje kanje ngaba akekho yini la oyimpethu phakathi kwethu hhayi ukuthini yabo kodwa enye into okuyibheka ngamanye amazwi ngoba yini le mninga amandla angaka ingoba unemali ngoba nomama futhi uyamvuna. Akekho mhlawumbe umuntu amenzelayo la phakathi kwenu mhlawumbe amenzelayo ukuthi mhlawumbe wenzela ingane yakhe noma uyamenzela nayo uyamkhipha wenza akekho amenzelayo? Akekho umuntu amenzelayo ngoba ngisho iy'ngane zakhe azithethiswa kufuneka simwashele. Mekuphekile afika athi lokudla okuphekile bawuthepheka lokudla kodwa sonke siya-contribute mekuthenga ukudla hayi ukuthi kuthengwe uyena kuphela. Yeah. Hayi enzima mama le ndaba yakho ukuthi manje ufuna sikusize kanjani la ku-Black Life TV? Manje bengizela ngizofuna usizo ngoba sesikuzame konke besingakuzama ukuthi mhlawumbe sikhulume naye njengomuntu wasekhaya. Manje umuntu esingakwazi ukukhuluma naye ngoba yena uma usayida naye. Manje sathi ayeke siphume siye ngaphandle siyozama usizo mhlawumbe sizolithola. Mhlawumbe uzokwazi ukulalela abanye abantu engesithina. Okay. eMzansi Afrika nangu usisi uzama umambokazi lana uza nodaba lana uthi uhlunyezwa usisi wakhe
bahlukunyezwa usisi wabo ekhaya obuya emendweni. Bahlale ngabe unesimo esikanjena kanye nawe unenkinga, sondela mhlampe nawe ungasizakala. Ningakhohlwa-ke bahlali ukusubscribe, ni-like, ni-comment bese niyavuywa. Njengamanje sizozama ukuthi sithathe lolu daba siluse kwelinye igxathu, sifonele usisi wakhe ke simuzwe na olwakho uhlangothi ukuthi kungani abantwana ebaphilisa libhojozi njengoba usizama esho. Hello, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noPearl Mthembu from Black Life TV. Yebo. Okay, sisi nginosisi wakho lana usizama Mbokazi. Usizama Yebo. Mbokazi. Yebo sisi. Nginenkinga lana, uza nenkinga naye lana uthi ena usisi akabaphethe neze kahle ekhaya. Kanga ngoba bahlukumezeka ngalendlela abasazi fanele benze njani nabo. Hayi ngoba ngibahlukumeza sisi. Inkinga ukuthi mangibabonisa abafuna uku-understand abavele bathi mina ngomabuya emendweni. Awu. Yebo bathi mina ngomabuya emendweni. Angazi ukuthi ngibuyeleni uzohlupha ekhaya ngibe ngibabonisa. Ukhuluma iphutha lelo likhulumayo. Thina kungasihlukumeza omakoti bona ubahlukumezela. Usekhona sisi? Yebo ngisekhona. Ukhala ngokuthi nomakoti nabo uyabahlunkumeza. Angibahlukumezi omakoti basekhaya, ngeke ngize ngibahlukumeze omakoti bobhuti bami. Oh, yazi sisi nawe kusami uzwakala ngani kwanawe uhlukumezekile. Ngicela ubuza kungenzeka kodwa sisi nawe mhlawumbe uthi ena uze la kuthina kwa Black Life TV. Ngene ixoxe le ndaba yeni nomabili ngoba nami ngeke ngikhona ukuthatha iside lokuthi wena uyabahlukumeza noma ubona abahlukumeza. Ke size sizoyikhuluma indaba as umndeni, ngingenelele omunye umuntu wangaphandle ongayena owomndeni. Ngoba mhlawumbe owomndeni ngathola mhlawumbe makuwumama ngathola mhlawumbe i-favorite, ngathola mhlawumbe i-country ngoba ezizofika lana shuthi indaba esinkulu. Ngiyanxusa ukuthi mangabe ikhona indlela usisa ngenza ngayo asondele lana ka Black Life TV eze sizokhuluma le ndaba sisolve as i-country. Mhlawumbe khona okunye singaphuma nakho masebaningi. Anginayo inkinga yalokho sisi ngingafika, mungasho singafika nini. Oh, okay, ngeviki elizayo. So konke lokho akushoyo nje usisi vele uyakuphika uthi nje vele awukwazi. Hayi angikwazi mina. Hayi ngoba ngibahlukumeza ekhaya. Ikona ngisuke ngibabonisa njengosisi bami. Bona-ke bathatha ukuthi ngwami ngomabuya emendweni. Hey, usami. Hayi kwaze kwanzima makunjalo. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho sisi. Ngiyathemba ukuthi nangeviki elizasohlala kahle phansi sikhulume indaba sisombulule sibaningi. Ube nosuku anginankinga ngizofika. Ube nobusuku obuhle. Okay ngiyabonga. Yebo. Mzansi Afrika usisi uphika uma ngentaba ukuthi uyabahlukumeza odwadwabo kanye noma wabo kanye nobakoti uthi nje bona abamcwasayo ngoba nakho ebuye emendweni. Sisi uzizwa unjani emva koba sengikhulumile nosisi wakho mhlawumbe khona okwaziyo lokho akushoyo? Akukho konke lokho akushoyo usisi. Usisi nje ukuthi akafuni ukutshelwa ngoba nakhe yena ezazi ukuthi unemali usebenza kangcono. Kwakuze kusuke size sixabane size sithi phela awuyona i-CEO la ekhaya uyi-CEO emsebenzini yonke leyo nto. Nathi sisuke sesicasukile ngendlela asitreat-a ngayo. Oh, okay. Yeah, ngiyezwa mntase. Ngathi kuningi. Hayi kuningi kona. Ayiyomela ukuthi shuthi ngenixabane ngizama ukuthi ngithole umphatha ngitholela ama-bounce. Kuyoba ngokuthi uyena naye uzongithatha kanjani. Mezongithatha ngale ndlela angithatha ngayo ekhaya. Kuyoba kuba impela ngoba ngaze gcine mhlawumbe sigcine sibambane ngezandla. Kodwa uma naye mhlawumbe mebona abanye abantu angabazi nangabajwayele mhlawumbe naye uyokwazi ukuthi abehave akhulume kahle ngiyacabanga. Hayi, okay mama. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nangesikhathi sakho. Ngiyathemba ukuthi uzosizakala. Noma singesiqede zonke inkinga abantu asobe nazo kodwa mhlawumbe ukususa lokho sokuthwele kancane mhlawumbe ngakusiza. Siyabonga ube nosuku oluhle. Bahlali, nangusisi siyathemba ukuthi uzosizakala ngoba ngichazile siya subscribe, siya like, siya comment.
siyaviewer. Toodles.